bathi ke uSifisokuhle umfoka Dladla okuyena ke njoba suke sisho emsakazweni UKhozi FM. Sikhuphula amavukane UKhozi FM. Sokunjalo ngempela sithi sikhuphule amavukane kuKhozi lumaphiko kodwa ngifisa ukuthi uyizwele ngaphambi sikhulume naye. Uyizwele nangu ebamba bukhoma emsakazweni UKhozi FM. Ngaphambi sikhulume naye ake sizwe nansi intamo. Yabona mayibanja bukhoma kukanje mfoka Dladla ngiyafisa ukuthi sikulungelele sikumukele emsakazweni uKhozi FM. Uyaphila mfowethu? Hayi ngiyaphila. Sibonge nanokuthi nangelesikhathi lesi uthe nje uzosiphatha isiginqe sakho ukuze izwakala ukuthi insimbi uyidonsa ngempela futhi uyibamba bukhoma emsakazweni uKhozi FM. Namhlanje sizothula umsebenzi wakho esingakule album. Yesibili ba. Yesibili. Mhlambe ukukhumbuza abalaleli boKhozi FM masikhuluma ke ngoFISOKUHLE umfoka Dladla ubani ngempela uqhamuka. Mana ke ngithi qapho njengomculo kaMaskandi bese ngibuyela embuzweni wakho mfoka Mshengo. Nazo. Mina ngidlula babhejela bathi ngeke azadlula kodwa afika adlule ngehu. Qeda zehle ihlathi konhlisiwe. Kusikayapha siyawela bambelela ijongo lasala idusha ngenxa kulahla umlenze. Konke inga zabamzonda zoxadlula senhliziyo zakho. Ngomagama ashiyana entombini obusaka solonyana kwengabuhle amagaba ngimuhle ngekolithola uthando. Umshayi wentombi emnyondela bathi engaqomi lapha kunagoma ehambe yoqoma inkomo nini. Adlula endlela khona kunjalo kwavuvukala inhliziyo kwaba ngisondayo. Yeah. Ayizwakele. Phendula umbuzo wami. Yebo hayi. Ngibuyele ke embuzweni wakho bengisathi nje ake ngithi qapho nami njengomculi nje kaMaskandi. UFISOKUHLE insizwe yale kwamaphumulo emhlangandlovu esigodini esiphethwe uNtanzi. uNtanzi yona Nkosi engiphethe la ngisuka khona. Masiya emculweni ngoba uthi esibili le album leyo yokuqala okuyiyona wafika owangena ngayo emculweni iyenze njani emakethe? Kusho ukuthi njengomculi nami ongakadumi osafufusa kusho ukuthi ngomculo osazamayo. Cha ngalibalekeli nje thani ivukani. Ungalibalekeli uhleli nesihlahla sawo nje kuleka mawuncika kulesihlahla esiyimi nje kuleka ungakubalekeli njengevukane. Okay hayi ngizosho mhlawumbe ngisho kanjalo ukuthi cha njengevukane ke umculi ke osafufusa angeke ngisho ukuthi mhlambe ukuthi ama-CD leyokuqala yeke mhlambe yenze kahle noma kwenzeke njani kodwa nje ke ngikhiphile yona iCD yokuqala ngayiphusha yaphinda futhi engazokhipha yesibili lekuyiyona ke engize ngayo la emsakazweni. Masibheka kuyona leyo oyikhiphile isihloko sayo sithini? Hloko sawo sithi ngivele ngijabule. Iyo le ngoma le esoyiza ozosizisa yona namhlanje. Noma sozodlala enye ngoba ngibona ukuthi ziningi zona mazilapha kodwa lo ubani ubhalayo? UFISOKUHLE Dladla obhalayo. Wena uyasikhompozela zonke ingoma. Ubani uproducer wakho?
FISOKUHLE DLADLA project. Uyaproducera futhi. Hayi nokuhle. Ake sizwe yona kube kungani ukukhuluma kube ngiyengithande kube ingoma ekhulumayo. Yebo. Wena ke mlaleli ukhozo lumaphiko ngalesikhathi sethula kumsebenzi omuhle madoda azizwe ihlaba FISOKUHLE umfoka dladla madoda umgabadeni Hasta makote swabe yamani Patas fusenes hasta tabafa swabe yamani Hime aloya baso hitime loko nyamafu nabuka Asobo yanaso ateka yasamba asobo yanaso Asobo yanaso Yawuza lapha ke insizwa uFISOKUHLE umfoka dladla madoda ekunikeza lapha ke umculo omnandi kakhulu ingoma yakhe oqeda ukuyizwa mfoka dladla ngifuna ukuyisesisho wena lesihloko sale ngoma ithi le ngoma esiphumuyana ithi asobuya nazo ngiyabona futhi la ukuthi ubungahambi wedwa uhamba nobani khona
ngihamba noSibonana umfokadladla kuyona insizwa le yangithwasisa nje ngoba nami sengithwese nje sengisangoma. Uma ngabe singena kuwona umsebenzi ngikunika nje ithuba lokuthi makuthiwa khuluma nomthando womculo ubungathini ufana nomuntu oshela intombi ke lapha mfokadladla iqomisa. Cha mangakhuluma nje nomlandeli okomculo lo kaMaskandi esoculayo ngathi nje nami njengomuntu osafika la emculweni osadinga ukukhuliswa ngiyafisa nje kakhulu ukuthi abalandeli bomculo baweseka umculo wami wona umculo wami umnandi kahle kahle umnandi impela ngiyashaya ingoma ukuthi ke yacela ke abantu ke mhlambe ke beke bawuseka umculo wami njami njengomuntu nje osafufusa bangikhulisa nami ngize ngiphumelele njengabanye laba sebephumelele. Ngiyabona la ukuthi wonke umsebenzi uyazenzela mfokadladla okuyinto enhle ikakhulukazi makuthiwa uyafika emculweni kodwa ngiyafisa ukuthi ngithola bakhona yini abanye abantu abakusizayo uma kuziwa kwi distribution na kwi marketing ukuze ukwazi ukufika kubantu umculo. Kusho ukuthi nje okwamanje ngeke ngiphosise noma mhlambe ngikamba manga cha okwamanje ngisayizamela nje ukuyiphushela mina ngendlela engiphusha ngayo. Okay. Uma bewufuna umsebenzi wakho uthola kuphi? Okwamanje usatholakala kimi umsebenzi. Ithini inombolo? Inombolo ithi 084 42 46 017. Uma kuukuthi ngaphandle kokuthi umuntu awuthenga umculo mfokadladla omunye umuntu uthanda ukubona use stage usebenza zikhona insizwa ezinye osebenza nazo kuhamba kanjani ngoba nalapho phela enye ingxenye yokusebenza le. Ngishuthi ngasho nje ngithi ikhona ezinye insizwa engisebenzisana nazo ikakhulukazi mhlambe makuziwa lana endabeni zokubambisana khona ezinye insizwa ojongelisha ngibambisene nabo omfoka Mvelase o7 odume ezinye insizwa nje ngibambisene nazo umfanivele o1 omfoka Mgenge nazo umuntu womculo. Uyena umfoka Mgenge lo okubambela ubasket. Uyena futhi wangifundisa lesigingci lese ngisiphethe njengamanje nje wangisishaya. Yazwakala. Ngithi ngidlale nje lengoma. Ngishange surprise. Ngishange surprise ngengoma yakho. UKhozi FM. Ilule ngakhona inombolo ethi 089 310 9193. Ake ngikwenza ube lijudge. Uzwani mawuzwa lento? Kutheni kuwe? Lolu khoza lumaphiko sabona. Mshize ntombini yashabalala mkitazo wentombi ngizulo zolo. Impela hamba nemthambo egazi ngiyeza uthi kube nje kusemini ngabe ngicamanga ngabithi intombi ishaya isigoshobeli bekikiza omama. Kuyaphileka. Mfowethu angikhali kuwena? Hayi akufani ukhuluma nomphatheni ngokho manje ngise-Friday futhi ngisazikama ngihleli nawe. Ibambe nje mshizi. Mntungwa makuthiwa ubunganika amaphoyinti. Mangakanani wajikijela lapha komfokadladla? Ngingathi 97. Uwijaji. Ukhozi sabona. Uyayizwa loo nto? Mfowethu. Bantu namanene ukhona manje igama uSamanda oduma lonto siyabalale.
mfowethu ubanikeza ama-point athini? Danke mkhulu. Ukhozi sawubona? Ngishisa kamanje. Mfowethu ungakhani? Hayi ngira ukuthi umntwana wami manje noma solution yama state. Abaphila abantu eHammersdale. Hayi baphila. Hayi uyashaya mfowethu uzongena impela kuzonto. Lalela ma-solution. Ngicabanga ukuthi ngimtshele lapha uDladla ukuthi akashisi idiye yodwa ngikunikeze uyidlale lapha eTexini yakho. Uyidlale kuze liyoshona ilanga ngifuna ingene ngenkani kubantu. Ya. Bathi basabakubuza ukuthi awukushintshe ama-solution uthi hey. Zikhala ngofiso kwakhe uma ukuthi awumthandi. Ngilike emotweni. Hayi somphusha ngoba siyawuthanda lo mculo wethu siyathanda amavukane. Danke mkhulu. Danke. Ukhozi sawubona? Ngumusa. Ngiphilile mina weBrenda. Iyashaya lo mfana ndibeyiproducele futhi kumnandi lokho. Umsebenzi yakho thisha ngiyasolwa umfundisa wena lo mfana. Ngabafundisa abanye bafundisa nabanye bangodokotela nasozo ngodokotela futhi. Ngiyakubona ukuthi lo dokotela bakho uzobuthola khona lapha uthilanga. Ngafundisa engolo ngaphinda ngafundisa emphemba lo mfana uJobe nje udlula phambi komzwama yena lapha ngawubeshoshana. uJobe udlula phambi kwami la ijaba. Uye lo webaleka engafuni ukwenza homework. Ngawusefunda ibizimali yena ngimfundisa. Ngifunda ibizimali. Wefunda ibizimali. Ngafundisa engolo uyasathi bona ngifundisa sona kuphela. Kakhulu. Ukulungile thisha osahlalela abaphe emzini wami. Ulungile thisha osahlalela ngeni. Akunankinga akunakuthanda. Akubonga ukuthi igama la. Danke bokumusa. So kulungile asigoqa mfowethu ngenxa yesikhathi asigoqa imizuzu ithi mayibe mina esele ngikunikeza ithuba lokuthi uphinde ubanikeze inombolo abantu uma befuna amasidi yakho. Okay ngale nje before ngikhiphe inombolo ngizofaka nesicelo la kubahleli bemicimbi ukuthi cha babehlela emicimbi nabo bengikhumbule uFISOKUHLE DLADLA umculo osafufusa kodwa ke oyishaya ingoma impela yami enkulu kakhulu abangikhumbule nje nami ngoba ngiyawushaya futhi no live. Ngasho nje ngithi cha mabehlela emicimbi bandla ngiyashaya ikhwela lapho ukuthi bangikhumbule ngingufISOKUHLE DLADLA umculo kaMaskandi osa khulayo. Cha kuyezwakala mfowethu isifiso sanoma ubanike leso ukuthi wonke umuntu afisa ukuthi engathi ngeke kwenzeke naye athole lelo thuba lelo ukuthi hayi bake bahlale bamkhumbule makunemicimbi. Sibonga kakhulu ukuthi sibe nawe emsakazweni mfowethu sikufisela okuhle nje kodwa. Yebo. Yeah.